ababukeli bayithumelile-ke imbono yabo yevidiyo malungana nalolu daba. Mina ngithi kubalekile ukuvashela abantu abadala abahlala ekhaya abadala. Kodwa masibaphathele phela okuhle abazokujabulela nabo. Khona noma ngakuboni kumbono omuhle ukuthi uthatha umuntu wakini hamba umbeka labadala, kodwa uma engenamuntu ozomgada ungamhambisa, kodwa phela bese umvakashela ungabe usuhlala nje ungambheki. Kubalekile kakhulu ngoba lokho kuye kukhombise nakubona ukuthi basabalulekile ezimpilweni zethu siyimndeni yabo. Into efanelekileyo ukuba siyayenza ukuyohoba abantu abadala. Kwaye ke singakhethi kuba ungumuntu ozalana naye. Nalo mama olapha ebumelwaneni omaziyo omdala ohlala phayana, ndiyacinga ubana angayonwabela xa enobona kufika abantu basebumelwaneni bakhe bezomkhoba. Kubalulekile futhi kumqoka ukuthi sihlele sivakashele izihlobo zethu zekhaya abadala, ungakhathalekile ukuthi ikhathi zamaholide noma ngesiwona. Lokho kumqoka sihlele sihambe sobabheka ukuze bayibone siba yingxenye yomndeni futhi abalahleki. Kumqoka kuvakashela izihlobo zethu ezihlala ekhaya labadala khona zizobona ukuthi zibalekile ezimpilweni zethu, siyazithanda.